sanibona, igama lami ngizimisele Gqoka Mhlongo. Ngisebenza as supervisor driver waka-Durban Solid Waste, osuku-Waste Management manje ngaphansi komlazi. Thina-ke njenganabasebenzi bomkhandlu la ngaphansi komlazi, into esiyenzayo ukusevisa umphakathi mayelana nokuqoqelwa kwawudoti. Into ebalulekile kakhulu kuyaye kube ukusebenzisana nomphathi ngoba phela wona umphakathi okhokhayo, wakhokhela ama-rates, so ulindele ukuthi nayo isevisi yayo ibe sezingeni. So okubalulekile-ke kumina-ke as supervisor driver ukubheka indlela yokusebenza kwabasebenzi abaqoqa udoti le-truck engisuke ngisebenza ngalo. Okubalulekile ukuthi umphakathi uthathelwe udoti ngesikhathi esifanele, ngosuku olufanele, nama-truck esisebenza ngawo kube ukuthi asesimeni. Siyazama-ke ngayo yonke indlela ukuthi senze sure ukuthi ama-truck esisebenza ngawo asesimeni, nabasebenzi baphephile futhi bafake nje i-uniform ngokugcwele, benzele ukuthi kungabi khona iy'nkinga ezizodala ukuthi ziphazamise, ngoba nokuphazamisa kumsebenzi wethu kuphazamisa even i-service yonke as a whole. So okubalulekile-ke njengamanje kuthina kuwukuthi thina senze sure ukuthi umphakathi wasemlazi uyaseviseka mayelana nokuqoqwa kwadoti ngesikhathi esifanele, ngey'nsuku ezifanele. Uma kuwukuthi kuzoba khona iy'nkinga kube ukuthi senze sure ukuthi thina uma ukuthi kuzophazamiseka ngaleso sikhashana esincane, of which kuyinto esihlale siyigwema la ukuthi yenzeke, kube ukudlulisela nje kubaphathi ukuze umphakathi ukwazi ukuthi utshelwe in advance mayelana nesimo sokuthi mhlawumbe kungase kube khona ukuphazamiseka ekuqoqweni kadoti. Kodwa kuyinto ethina ebalulekile kakhulu ukuthi umphakathi siwusevise.